Io se ne agai. Ya. Oh, sanibonani madoda. Yebo kaje. Oh, bafowethu bengizobheka le nsizwa yakithi uKhabazela ukuthi ayikapho yini. Lutho kaje, usathenya mfowethu. Kanti wayethe uzobuya nini umzukulu wakho phela kaMavovo? Awu. Kanti baba Makiza uthe uyogubhela amavovo lekubo or uthe yena uyahamba uyalikhala kiwo. Nansika Dlovu. Yabona uyamfuna lo nansika lo Khabazela wakho. Ngicela ungena hlala. Diphap. Awushoke wena Gatsheni ufuna ukuthini kwinduna yenkosi? Hayi sengizochaza nje ke induna yenkosi ndini. Eqinisweni bengicela usizo. Oh usizo olunjani? Hey. Cha nduna. Eqinisweni uKhabazela usibulele impela ngoba nakho komekile lapho kodwa ngithola lutho nalapho ukhambeni leni. Ayo impela kusilimazile ungabiko waKhabazela ngoba ngabe umuntu useqedene nokoma. Akho lutho la kwadlula wafa nje. Hey, ciao, buona, muna, hurry. 6, 1. Ya. Ungajike kweni. Xoleni madam. Sengikhohliwe ukuthi yinduna yenkosi. Qhubeka ngilalele Gatsheni. Nduna yenkosi ndini. Bengizoboleka imali. Ubufuna ukusizwa ngemali? Yebo. Hayi anginayo imali. Cha ke ngoba usizwa ngelitholi bafowethu sengizawucela indlela nami. Oh. Hayi mangikukhiphe ke Gatsheni. Senosala kahle bafowethu. Hayi uhambe kanjalo Akaji. Hey, ikruku lo mntu. Ufuna uphila ngokutshwala bethu lo mntu. Isuka. Hurry. Ya. Yabona wena nsizwa kethi. Angeke kulunga. Amaphepha akho ahambisana. Bheka phuvu la. Asamba. Yakulunga ayike indaba. Hoza. Uye futhi. Wona ke. Ukwenza njani? Hayi mandonda wakithi. Hayi impela yazi le muntu le wacabanga ukuthi wahlakanipile man. Hawu yena wafuna kuphuza mahara njalo nje ufuna kudwaka mahara. Like it, you're going to give them keys. Oh, sin, give them keys. Ya uskofu. Hayi impela nami ngiyanivumela madoda. uGatsheni lomthetho wakhe nje ujwayele ukudla ngandoda. Uthi into lezibanda imbhanqa nje ohlala lapha izenza uKhabazela. Koloma ngingone into nayo. Ebantu basidlaleni man. Halala, hurry. Ya kulungile. Uyawina mafukeni anithi. Hayi, mfuke. Qala phansi phela manje. Hayi njani? Qala phansi mole. Ayikho le. Hobela hore, kitam. Ya. What's that? Salmonan motot. Chabu. Now speko zanla. Mashano zanla. Ya boy, ya ubuya. Yini manje machinga? Wasiphupa sena abangani bethu la. Wena ungambiza ngomatshenge la wena man. Thula. Hey.
yekani ukwanda ngomlomo nizwe lento ngizonitshela yona. Siyacela ke Magcingwane, nawe phangisa ukukhuluma. Phela utshwala bekuyaphela thina lapha. Yeah. Ela futhi maphela uzobuthenga. Yazini wena. Mazobheda la ngizwe. Thula man. Sithulile ke phetha ke silale. Alani. Untsumpa ososhaya umthetho omusha oqondene nemibhede. Hawu, Magcingwane, ushela ukuthini manje? Impethe yethu seyizothathwa. Silale phansi lapha ehostel. Silunywe thina amagundwane. Hayi. Futhi mina lapha ekamereni lwami amagundwane akhona makhulu. Anga ekati. Ikati melihlangana nawo nje liza phansi. Yazini ke ngicela nithule nilale. Untsumpa ufuna ukonga. Angizwe. Akhiphe lemibhede emkhulu lenama-3/4 kuhonka lamaroom. Angithi azokwazi ukufaka amasengini. Wenzelani? Wenzela ukuthi ke imali iphakame azongikhuphlela iholo. Hey, uyazizwa ukuthi kukhishwe imibhede yethu ngoba kumele kufakele wena iholo ungazi udlala. Nina sikhona isizathu sokuqala ukuthi kufanele na kanjani apha ehostel sonke imali. Angithi Untsumpa akwazi ukukhuphula iholo lami. Okwesibili yabona mangabe imibhede imikhulu njengoba ingama-3/4 kanje nezimbungu ngokunjalo ziba ziningi ziyanda ngoba phela umbhede emkhulu kodwa mangabe umbhede umncane imbungu ziyancane. Magcingwane, ufuna usitshela ukuthini? Usitshela ukuthi manje niyosiphuca nengubo zethu. Phela ke lapho kayi senidlala kabi. Uyazi ukuthi umthetho wakhona niyadlala. Mina ngeke niwuthathe wami umbhede. Ngeke. Yabona umele uthatha. Usikuthi manje manenza single bed. Ne-rent umele kube single rent. Single bed, single mali. Yeah. Lalelane yabona ke kuzofanele ukuthi wena njengoba umkhulu wanga kumagcwala ubhabhu wena sibeke ukuthi kushaya umsombuluko lo ngoba lento iqala ngomsombuluko ubuso uzace ngempela ujime mfana senzele ukuthi lo mzimba wakho ube yisikile. Yabona mina ngizoshaya itoyitoyi yonyaka into angazo wayibona wena noTsumpa wakho amabhatsha azogcwala umoya. Yeah. Hayi lalelani ke mina nginendaba futhi nithatha kanjani ugcwala umoya amabhantshi sengibekile yami indaba. Lo mthetho uqala ngomsombuluko ozayo. Thina soshaya itoyitoyi. Uyazi niyadlala umthetho wakhona sibizele uzochithela isikhathi. Kulungileke bafana ngisala phela um-8. Angizohlala phansi. Mina hari yakho uthi sokubuyela. Ngeke mina hanke. Hayi wena mani anikuyazi ukuthi unjani. Hayi suka. Hey. Bona wena ana indawo le kazi ukubela isikuni. Hayi mvuke. Chirwan. Yenzani? Chirwan. Ubani? Zone boyza. Hey. Ay mvuke. Gena phansi. Faka. Nini wakubona. Ya. Gana. Sienzeni nani. Madoda. Qhubeka la. Senivula isonto, ha? Ubani uBishop? Ubani umfundisi? Nivula isonto, nkomozi. Hayi. Cha Magcingwane kunjalo. Besithandaza nje wona kuzokudla njengoba ubona nje. Wesenza into esayifundiswa ngoba noma ekhaya. Hayi. Kuhleka ngoba ngathi ngifike kahle. Lesemoyeni wesonto. Ha? Futhi naku nokudla etafuleni. Yendoda. Yebo. Uyasazi sisho sithi isisu somhambi singangenzo nyoni. Isusu. Oh, hayi, yani asibona silingana nenyoka. Mazobheda wena man. Ngithi mina. Masiphuzeni. Masidleni. Hayi. Kulungile. Angitsheleke makubani. Umkhizi. Oh hayi. Magcingwane usayi ngasekhaya. Ushobona ukuthi kumnandi le ekhaya. Kodwa kubi ukuthi What? Umwafa.
hayi ba umchunu akunjalo into endiyazi ukuba uNdlovu belapha wasixelela ke into yokuba nanini na angafika umkhize ya yena mpela wasidonsile nemandlebe lawo mandlebe thulani ke madoda nabona leli phepha libizwa ngokuthi i-bed waiting list yalibona bed waiting list bonke lawo nto abalapha abantu abalindele ukuthola imibhede lapha ehostel. hayi ba umchunu i-bed waiting list ithetha ukuthi untshontsha lebhedini Chawe athi mina ngithini athi ngisho mina indaba yabantu abalindela ku-waiting list. ba umchunu uyathuka xa usithi bed waiting list hayi ikuphi inhlamba lapho ya ikhona phakathi angithi wena utsho ukuthi abantu laba bachamela mbhedeni yeyi ukhulumani wena lazazi ukuthi wena nje ngibhunguka wena wagcinani kwekhaya lo wagcinani kwekhaya mina niyaya kithi all time 5 years 5 years all time abanye abantu ngokutshela tshengwana ahamba 1 years 1 years ahambe ekhaya 1 years ahambe ekhaya Mancongwana akukho lutho mfowethu. Uyazi ukuthi ushilwana njengoba umuzwa esho nje ukuthi kakhulu kwela kubo. Uyabona nje motha kamlandisa manje uhamba kanjani. Neqinisa impela ungaze woze. ya mina mani yakiti futhi manifika la bambala nikhombisi manifika nitola kuti senidumbe kile manyawo manifika Kulungile. Noma ngobe yini nisho. Elami lokugcina lithi. Uma ukhabazele ngabuyi, lampethe uneza omunye umuntu. Unikeza omunye umuntu. Finish. ina ba mchunu Sazwa? ya siyazwana Yebo mama. Hey, kanyethi mthu. Hey, umasakani. yazi manene as far as I am concerned andithandi ngiyayicapela really lento kamthunu Hey, chawe. Usibathorwa ekapukela njena. Ngizike umshibili kile mali. Umune abathwara nomona. Ibilo bukapera zakajama yakho nomra takatero. Ubukori wankapukela really. Hey, mathatha umhlola ke le. Ubani futhi lo manje? as far as I'm concerned ngumthunu lo ufuna ukutya kwakhona isonke sinejam mandimnike asitye sonke yita mthunu sanibonani bafowethu amalo mntana Yebo. hayi andazi mandibuze umuntu lo wasemzini uphumaphi engubani Mina ngikuveli wakwaNgcobo emahlabathini. Ngomsebenzi ngila eJojoko. Hawu, mfana sekhaya. Mina ngumagubane kunkomoze kwamaphumulo. mna ke ngingutshawe ya mina Benson Chirwari British Empire Leke phuka ntathe ngithonga konzi hante khala. ile ligama lakho straight Kimufuke ntate. Kithiwa qoko kasi kwana. Thabadi mahwa. good boy Ngiyajabula ukunazi bafowethu. Asazi Nzobomkhulu siyakusiza ngani? Ngithunyelwe ioffice likaNtsumba. Bathi ngingawuthola umbhede kulendlu. Nophoyisa lophuma la. Ufakazi wami.
Ngoba omkhulu. Mfowethu impela ngathi khona iphutha libekhona. Njengoba usibona singaka nje la endlini. Yonke imbhede la endlini inabalikazi bayo. Hayi impela cha asinayo indaba. Ndunda yakithi uyazi ukuthi le mimbhede le inabantu balala khona ayilali iyedwa ni Lidwa. Hauna bethe mona ekolutwa. Dibethe tsena really lifelle lijena. As far as I'm concerned, mntakwethu, aba bantu baphaya kula office bayaphambana, bayabhuda. Ahamba uyobaxelela thina apha sithi akukho vacancy. Hayi impela siyaxolisa mfowethu. Impela sixolisa kakhulu. Asinayo ngempela ukuhlala. Manje ukuncede. Cha akukho cala. Sengiyophindela ne-office. Hayi ya kulungile ya isani la nifuna ku uyazi ukuthi kanjani yonke lento le imikhize man ngale nyaka yakhe le kodwa uphi yena ngabuyi nje ya kona manje ile ndaba yakhe yokuthi manje akagadanga mbhedo wakhe thina usiyenza amaphoyisa kona manje uthengisele lo muntu wasemhlabathini mbhedo lapho Hayi wena shilwana. Hey, usubheda wena. Lo muntu akasho ukuthi ungasemhlabathini. Uthe ungasemahlabathini. Lokubheda. Yini? Hey. Uthatheni la madoda? Angizwa kahle? Ngempela bathi ayikho indawo lapha ya. Hey, madoda. Yazini ke ngizohamba nawe ngiyokufaka bena amathuba kulelo kamela. Asa. aya uright wena maguwa kodwa kungcono ke ngoba mubhedo lo wakababa Makiza awulali uyedwa ulala naye le mfukeni Ewe, hey. Mona. Chua. Na. Ha, kiro bale le bethe le temkhisi. Kiro bala bethe ngene temkhisi. manene ndiyayivala into nithethayo kodwa kuzawuthwani ngebhedi kabawumkhizi. Hey. Chawe mona le nice. Ubani uwaneti fela. Bethe yenze temkhisi hayi koloti muthu. Hayi. Makhulu kanjalo namfukeni. Ngoba kokuqala nje ngeke kuze wazi. Uyabona umkhulu la. Mhlawumbe sebetholele izinkwa nje ngalombhede kaMkhize. hayi maguwani bekala asikho sinkwa sembhede futhi awukho mbhede uyenzile nesinkwa hayi Hayi shilwana ngishoko kanjalo mina. Mina ngithi lo mbhede lo kaMkhize usuyisinkwa sikamchulu. Yeba fonini nanku umbuzo ndiyaphinda ndithi side sithini ngebhedi kabawumkhize. hayi mina mandonda nibona ukuthi le muntu makabuya la konje ibani ligama lakhe ingqondo yena lengqondo makafika la simtshela ukuthi le mbhede yakaMakiza inesipuku matamu kuthi ukuthi iyaboka lesipuku siza kubamba ukuthi simu klinge lapha sibhekise intamo yakhe. Yadelela ne? Niyadelela man delela kakhulu hayi kancane. Chaw. Lokudelela okuphezulu kakhulu very high ukudelela. Ha? Mathumba ukuthoba umsindo bathi ugqirha emaphepheni kufuneka ukuthi ukuhlafuna nje kancinci ukuthoba istress. Fakela ujem. Kakhulu siyakunceda kakhulu. Nadelela madoda. Nadelela. Nenzani ukuthi niqoshe umuntu ofinyela ehhovisi likaNtsumpa nimqoshe la ha nenzani madoda nenzani ukuthi niqoshe umuntu ofinyela ehhovisi likaNtsumpa ha Hayi
Mancongwane ufikile lo muntu la. Kwasho ukuthi manje yonke lento ekhuluma uthina sizwe ukuthi thini. Manje sasisimchazela ukuthi hayi impethela endlini yonke nabanikazi bayo. Ya, impera Maqhinga. Le muntu le, mina futhi benitizama ukuthi mina nimtreata nice. Nimuyenzela tenda tena. Nithi futhi ahlale lapha situlweni. Yena wathi akafuni ngoba le situlo sigcwele izimbungulu. Wathi futhi yena ufuna kulala. Maqhinga nami ngizamela ukuba nice nalomntu. Ngimcengile mntakwethu. Ndafuna umphukutya okungakufuni wena namhlanje. Thula! Wanele madoda. Aningitsheleni. Umphethe kamkhize umuphi la? Mbedo. Umphethe kamkhize. Oh, kona lapha left side. So. Alani. Nendoda. Sukela namhlanje izolala kula mphethe. Sezwana? Yebo, Maqhinga. Umaneke namhlupho lo muntu enkosi. Ngiyantshela. Nifile mina. Sezwana? Yebo, Maqhinga. Akekho umuntu onelungelo lokuthi ale ngombhede lapha hostel. Ulala. Usira lanto lo Maqhinga. Yedeza lanto. Umbone ke sisithi ku. Taphansi amba nomdibanisi ngalo zakhe nalanto ngena yakhe. Asimvume. Akaphume. Ya, makaphume ahambe. Mandoda, mina ngiyabona lapha phakathi. Bra, nine good idea. Ya, ndondi yakithi angithi thina sikutshelile ukuthi thina lapha kule bed lapha phakathi nesiphukumathambo kule kamuri. Yabona lo sizokubonisa a live show. Yento yakuyadala enye indoda eyayifana nawe lo. Ifuna ukuthatha ibhedi kamkhize. Abantu abafana emhlabeni sizwa kithi. Uyabona wena ufuna ukubona ngomopho. Yes. Yakale. Into zokwehlela. Uzobona ugogo lamathambo. Amathambo amhlophe. Anevumbelile. Ephethe i-ayi. I-ayi esuku. Ayizuse kuwe ebusweni. Ncankase. Ayifaka kuwe ebusweni. Ewe. Izabitshisa nangalomini. Usathathuswe lo. Ukhangele indoda emnyama enogokolo nomsi iphethe impologene wena uboneka usatha ikwenze Kusuka lapho. Kuze enye indoda. Eshifana engaka. Bayibiza ntokolosha. Yasondela yaza kuwe bheki. Iphethe lebhodo. Yasuka lapho. Lebhodo. Yayibeka phansi. Bayitenda wena. Kusuka lapho. Yakubamba yakela. Yakukhiya man. Hey, yakukhiya wazo man. Hey, yasuka lapho. Yakukhiya man. Ya, isuka lapho. Yathatha libhodo le. Ligolmanzi. Yasuka lapho. Yakuthiya lemanzi. Yasuka. Yayekela libhodo la. Uyabona ke ndondo yakithi wakinisile mfeke. Uyabona kule room asifuni ukuthi kube khona umuntu omutsha futhi ngoba kule bed lapha. ngoba ufuna ukusilalela sesiyakushiya unekani Mazihambe uveni. ya kanti kwenzekani la ekhaya Oh
zinsizwa